sivala amehlo ethu sisaya emthandazweni. Asicele mamfundisi uJula awuzothandaza la kule ndawo sisazoqhamuleni ukhondolo. Before uqala ukhondolo awuse mamfundisi othandaza ake uthandaza ibandla livala amehlo. Siyathandaza manje kuzonqanyula ukhondolo. Yini lento esegazini, yini lento esegazini. Ayamasata ukaphatala sina kashika bo. Thank you, Lord. Sivala amehlo ethu. Akayena umuntu ukuthi ungaqamba amanga. Awu Nkosi, asithole imisebenzi nje ukhondolo. Kangaka nje ukhondolo. Noma sithi siyakholwa kholwe kahle ukhondolo. Izinto zamahambe kahle ukhondolo. Sengathandazelwa kwaziwa yena ukhondolo. Namhlanje kuzonqanyulwa. Uzobuyisela endaweni yakho la wawukade ukhona eqaleni. Lento ekulandelayo namhlanje yanqanyulwa ngegama lika Jesu Kristu. Uyazi ngibona uNkulunkulu phela eseqalile enqamula. Ngibona abanye bekhala inyembezi. Nkosi, ngiyakubonga ebusuku uyanqamula namhlanje ukhondolo.
yingishele naye njalo ebusuku mangilele ngixoshwa izinto yini lento ukhondolo into zamayiphumelele kwenze njani ukhondolo igazi lami lihamba nabakithi abantu laba basegazini lami nalo ukhondolo likhishwa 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 hey bayakhululwa abantu uDeliverisa banetheni ukhishwa ukhondolo ngicela sivale amehlo nabanye kuphuma abantu emzimbeni yabo abantu abahamba nabo ukhishwa ukhondolo ukhishwa ukhondolo abantu abahamba nabo Jesus something ukhishwa ukhondolo vala amehlo akho siyathanda haleluya isikhathi sakho sifikile uzokhuluma namhlanje sithi isikhathi waba nokhondolo imfihlakalo yasezulwini nakamandla kukhishwa ukhondolo nakamandla kukhishwa ukhondolo seyakhishwa ukhondolo khona isekhishwa egazini ukhishwa ukhondolo khona isekhishwa egazini valamehlo basiyathandaza khona isekhishwa egazini khona isekhishwa awabapostoli khona isekhishwayo sithi siyashumala ashumale kahle khona izinto ezisilandela obani laba silandelayo mothala kase ikapatala ukuna fash katala masaya wakisizindo fotala ukasi khona izinto ekhiswa Siyambonga uJesu ukuthi igazi lethu lungene igazi lakhe sibe nofuzo lwasezulwini okhaya siyathandaza namhlanje ukhishwa izinto egazini ungene igazi egazini ukhishwa izinto egazini ungene igazi egazini Ukishwa izinto egazini